Sanibonani nonke emakhaya, uBuselaphi ophambi kwenu, udokotela kaMaskandi. Ngithi nje kini, uBuselaphi uyanithanda ngendlela emangalisayo ekanye ne-1 KZN. Njengoba ngila ngizothi kubantu, ukuvikeleka kwakho ukuvikeleka komphakathi. Sithi nje asivikele umhlaba wonke. Ukungaphumi kwakho phandle ukuvikela isizwe sonke, ukuvikela i-South Africa yonke. UBuselaphi uyanithanda ngendlela emangalisayo. Okuzonisiza nje lapha emakhaya ukuwasha izandla nokuqinisekisa ukuthi yonke into oyenzayo inokuhlanzeka ukuze uzovikeleka. Asivikele umphakathi, asithathe isanitizer yethu, uwashe izandla zakho, bese uqeda lapho uyaqinisekisa ukuthi uyayisebenzisa imask yakho. Ngiyanethembisa ukuthi njengoba nje kwamanje sisahlele ezindlini, sisazophinda futhi sibe ndawonye. I-South Africa isazophinda futhi ibe yinhle, ibe into eyodwa. Sisazoyishaya ingoma, sisazophinda sitsho sithi gabi gabi, siphinde futhi sithi kini wavumeselele phansi. Okwakho nje ukuvikela umndeni wakho, uphinde uvikele i-South Africa yonke. Ngithi ngiyanithanda ngendlela emangalisayo. Ngiyabonga ku-1 KZN, ngiyabonga.